Tonto Joselinda Beshisayo Nomissimos Tonto Abenye MK Party nendaba yayo yokuxoxisa icala leli ayivulile ithi ama results noma ukuvotwa aqale phansi because ama results MK Party akhwabaniswa. Asibeni honest angiwaqamba manga mina because ayikho ngingqina almost mina. Yes, ama results MK Party amaningi akhwabaniswa siyakwazi lokho. Antshonto ngangade ngishilo futhi ku live wami engawenza before during ama elections na before ama elections ngathi iMK ingqina bezoba nayo ama results ayo azontontwa kodwa izolida KZN ngaze ngathi national kuzolida ANC nangampela kwaba njalo futhi amjiki futhi nalapho namanje kwaba njalo. Yes, ayontontwa ama results kodwa lemhlabeni into engicela ifundisa abantu ngiyacela umuntu osekhaya mawufuna ukunqoba lapho ukhona ungayilwi impi engenaso isicoco. Ubona kanjani ukuthi impi ayinaso isicoco? Ubona ukuthi uqale uyilo oqala uyilo kwesibili ugcine ulahlekelwe ifocus yento ezibalekile ulibele ukulwa impi ayinaso isicoco lompi. Awuyilwi impi engenaso mfethu lemhlabeni isicoco noma yinini mawulwa lwela ukunqoba uma ubona ukuthi indlela olwa ngayo ayikuyise kunqobeni kodwa igcina iconfuse abantu igcina idelaya entweni zokunqoba quit. So iAK yalivula icala ngokuthi ama results abo akhwabanisiwe yalivula icala kodwa ukuvula kwecala iMK ithi ama results akhwabanisile yenza umonakalo leyonto because iMK yagcina ithi ayiyi kohlala kwisishaya umthetho ngoba yindaba ngoba isalwa impi yokuthi ama elections awahambanga ngendlela kanti bazohlala abahlalayo bagcine benikizana izikhundla yagcina isala. The moment ithi yalwa iprocess iyaqhubeka. The moment ilibele empini igcina automatically kudayiseka abantu abayivotelelile bengayiboni iMK iba representa here and there ngoba ithi simile yagcina yenzani iMK yagcina ibona ukuthi asambe siye kwisishaya umthetho siyohlala provincial and national yagcina iMK ukuthatha isinqumo weMK ukuthi ithi siyahoxisa icala. Mina ke lokho ngibhaka angigoqwa mina futhi angifuna abantu abangilandelayo abagoqo kube isinqumo esihle ukuthi MK lihoxisa icala ngoba ukulokhu umqondo bewubeke ecaleni ukuthi sinecala ziningi izinto ezigcina zibaluza ngangishilo ngathi MK ayibeke ujudge uhlophe kumina ujudge uhlophe uyohlala eyijaji angifuna uqamba manga because ngeke ngikwazi ukumphuca ulwazi lomthetho ana kumina uyohlala eyijaji futhi chief justice ngobe province yalapha ya Eastern Cape or something uyabo ngokuthi MK ngathi mangithi ayibeke ujudge uhlophe automatically kwenzeka lokho ngayibona mina ukuthi MK ihlelekile MK mos because ayilandeli yabona even abantu ababethi MK into yefamily yakaZuma ekuthiwa kwakuyifamily yakaZuma iMK uZuma wayezobeka ingane yakhe noma abeke umfowabo noma abeke inkosi yakubo ikhona inkosi yakaZuma ngosiwayezoyibeka kodwa yabeka uhlophe uhlakaniphe kakhulu ukubeka uhlophe uZuma bekayicabangeli yena becabangela isizwe bengacabangeli yena kwakuyinto enhle leyo ngenhlanhla esigodlweni ngase ngishilo ngathi even uhlophe uyavela ukuthi uyena ongakwazi ukuhola iMK yabo phela mina bangibiza iking for nothing mina mangabe ngithi mina ngilwa impi yomuntu ngidila inkezo yomuntu ngidila for real angijoke yingakho nginenzuko ezimbili zokusebenza ulusithathu nomgqibelo yabo. So into engifuna icacisa ke manje ukuthi ke njengoba ke uhlophe ekhonjwe emhlabeni wakhonjwe ezulwini akekho
akakhona ilungelo lokumvala. Ingakho bathe noma kumele angene kuleli committee leli le judiciary elithatha izinqumo. Bathe noma bethi bayamvimba abamhlophe. Kodwa ngamandla akhe ama political parties amanye akwazi ukumfaka ngoba yindawo uhamba nepower. Ekhona manje esivumayo thina hamba na. Sipho lesident mafethu. Bulapho ubuxoki liyonto because sikhuluma ngento that is tangible, something that can a human being prove it. Bese ngiyaphinda ngithi lento MK uhoqisa iqala yenze kahle. Into engayifuni mina ukuthi bese kuthiwa lizophinda livulwe futhi. Angifuni yonto leyo ishiwe kubantu. Abantu abatshelwe nje ukuthi iqala lihoqisiwe because ukufocusa kwiqala kugcina kulibala into kulibala okudelaya into ekumele zenziwe kubantu. Mina ngithandanga lento ukuthi iMK ize ngamuva yona seyofundiswa eParliament National due to ukuthi kakuthiwa ngeqala elivuliwe lilwayo. Bafethu uma ngabe inombolo seyishintshile seyisebenze ngomunye ulayini wena ibambe machine masha nayo kulayini wakho omhlophe. Yabo leyo hoqisa iqala kukhombisile ukuthi sekungena abantu abanye abalidayo njengoJohn Mhlophe abayibuka kude into ukuthi lecala losiphazamisa ifocus njengamanje eyokuthi ama committee afomeka kanjani manje because yabona noma yini institution elidayo libalekile icommittee even nakwezomthetho khona icommittee even nasekoleni khona icommittee elibizwa ngama governing board even nakwipolitiki khona icommittee elibalekile ukuthi libe khona icommittee. So njengamanje since iMK party ibe imajority iANC yaba imajority national icommittee national kumele as well as uchief whip kumele avune iANC. That is why national uchief whip isho ukuthini lo chief whip isho ukuthi iqembu neqembu lino chief whip wa I mean yabona lido sontswempu wakho bese usontswempu ophethe bonke usontswempu uchief whip loyo. Uchief whip uqhamuka from the majority. So in the ANC national majority okusho ukuthi uchief whip simlindele from ANC ingakho kuMdumsentuli national chief whip. Bese kuzothi provincial KZN as far as KZN is concerned. KZN ilalela baba. Ngokwama vote ibe majority. As a result uchief whip KZN bekumele ube MK. Kumele kube weMK. Kodwa uyabona futhi lento lezi zama social network abantu bayokubona ibalekile lento le. Kodwa lento yeRobhan urotshwa uze kube sekugcineni mawurotshwa. Uma ngabe uchief whip ungewona weMK sekukhona iRobhan lapho. Bese kuyaphinda futhi kwicommittee ke manje la provincial. Kumele icommittee yabona kube iMK enama members nekwazi ukuthatha izinqumo ngokwe committee because abasayifaka ka government but abakwazi ukuyibalekela lento ukuthi MK ine majority abakwazi okusho ukuthi iMK iyona eningi yabona okusho ukuthi kwicommittee elithatha izinqumo iMK kumele libe kube yiyona edecider. Uma futhi sirodwa lapho hayi alikhizwe njalo phela siphili baba ehlathini siyabuka nje siyabuka. Ingakho ngifuna ukuyisho lento ukuthi ngicela wena osekhaya ungaphatheki kabi mawukuthi MK iqala ayiphindi futhi ithi iyalivula. In fact kumele ni support iMK ngokuwithdrawa iqala. Ingakho izitha zeMK zithi izitha alinga withdraw iqala. Even uIEC uthi MK ayinga withdraw iqala.
babonani babona ukuthi ukuwithdrawa kwe-MK kwecala kube yiphoyinti enamandla for i-MK. Uyabona abantu abathanda withdraw abantu abayizitha. Ingakho bengabe umlandeli we-MK uthi icala lisulwelana ujabulisa izitha. Ngoba izitha including u-IEC uthi angawithdrawa i-MK ayingawithdraw icala. Empilweni ke baba awikhulumi language ekhulunywa isitha. Kwemanje i-IEC ise-court ithi i-MK ayingalu-withdraw ngoba ibonani ibona ukuthi into zabo bebeyidlale ngendlela. So i-MK isibambile ukuthi sesicushiwe ukuthi asifocus ecaleni thina zibe imashe eceleni ake sihoxise le cala ukuze sikwazi ukudlala ipolitiki. Ingakho kulezinto kumele umthembe umuntu okuholayo ngoba ukuwithdrawa kwe-MK mayiwithdraw icala iyayazi ipolitiki eyidlalayo. So unfortunately akuyona yonke into okwazi ukuyireport kubantu ngoba ezinye izinto zidlala ngokwepolitiki abantu abangekho kwi-level yazo. Ingakho mina ngithuka mangizwa ngisho abantu ekade bethi bayayithanda i-MK kodwa bezwe begxeka bethi icala lihoxiselweni kuqhamuka i-IEC athi icala lihoxiselweni kuqhamuka inhlangano ezilwayo zithi abangalihoxisi ngoba liyona ibisimanipulathiwe kanti i-MK izobona ukuthi sekunomgogo ucushiwe ukuthi asifocus ecaleni bese silahlwe. Kuyimanje nje kukhethwa amakomiti uzokhetha kanjani uzophathisa kanjani wena usafaka i-grievance ngani? Kuyimanje 2026 kuzama local elections 2025 ayaqala ama campaign uzocampaign kanjani for ama local councillor uma ngabe wena usathi ufake icala lokuthi ukhethwa lihambanga uzolose ifocus. Umuntu advise i-MK ukuthi abalihoxise icala mina ngiyamvuma uhlakaniphile leyo muntu. Ungayizwa lento ngeke bakutshele abaholi be-MK lento uzotshelwa yithini okimba empilweni baba noma kuthiwa ucabanga ukuthi right beke wafica isitha sakho sithi sincoma isitha okwazi ukuthi into oyenzile i-wrong for wena but iyasijabulisa isitha. Empilweni ungayenzi into ezojabulisa isitha, enza into ezojabulisa wena nabantu abakuthandayo. Uyabona for the fact ukuthi